Ngiyabingelela babukeli bomkhanya kude TV. Ngiyabingelela nje wonke ama viewers bafethu. Usithembiso Celelo, King SMC, abasho njalo abanye bathi Mr Delicious, abanye bese bethi ke awushoti. Angiyabona ke nalapha kuma comment abantu hayi abawabizi wonke nje lawa manje. Wonke umuntu umuzwe ethi nje shoti hayi bafethu ayikho inkinga, ngiyalithanda nalo elami. Ayikho into engingayenza. Okay bafethu namhlanje ngifuna ukukhuluma ngenye ke indaba. Mhlawumbe ngingakaqali nje ake ngimkhumbuze futhi ukuthi qhubeka kanjalo bafethu unisubscribe. Subscribe kanje bafethu, ni like ni comment futhi. Ama comment eni bafethu siyawafunda. Ni like nje ni subscribe bafethu. Mangenzeka nje uphinde umeme nabanye ba subscribe futhi kule channel imkhanya kude TV. Okunye ukuthi ke lapha bafethu ku Facebook i-page lethu lapha ku Facebook enilaziyo lithi Mkhanya Kude TV lisanenkingana encane. So abantu bengaya nje ku Facebook bathi Mkhanya Kude and Vusi TV, Mkhanya Kude and Vusi TV. Uvusi wakho uzothi Mkhanya Kude and Vusi, wathi nje and wakho kube loyana lo oyinto eyodwa leyo uthi umbuko ngazi ukuthi u8, uyabona. Ungabhala u-and ngegama lo ngathi u8 mawubuka. Ungabe usashiya ke space emva kwawo bese uthi Vusi TV. Uzobe usuthola ke ilokuzana ngoba ama videos aseyakulona manje page ngoba leli linye kade likhona enilaziyo lisanenkinga nekhona, kodwa futhi uma libuya futhi sizonazisa. Ngiyanibingelela ke njengoba ngishilo, ngibingelela nabaphathi bomkhanya kude oVusi kokhulekani bafethu. Ngifuna nje ukuthi pick up bafethu kunona nonke naba followers. Ngiyabonakala bafethu niyasilandela kakhulu, kuyajabulisa lokho. Yeah, because kahle vele le channel yabona, it's not ukuthi sayikhuluma lento yaseqaleni, it's not ukuthi sizopromoter ukuboshwa kwabantu, but into esiyizelela ukululeka. Yabo siyabona nathi sonke bafethu ukuthi izwe linjani manje, bazofakaza abantu abazela abanezingane. Yabo uthola abantu bathanda, ngithi manje nithenga nama TV, nenza yonke into seneyini lento kuthiwa no Netflix, lento yena abantu babuka ama series lapha, babuka yonke into, kwenza ubugebengu, kwenziwani bagcine manje umuntu ingane siyithanda lento. Uma siyithanda egcine manje sizenza lezi zinto, kanti izinto ezozenza zigcine seziyithatha ziyifaka ejele. Yabo so le channel ke bafethu kufuneka abantu baqwashe, yabo, ngobunzima bejele. Yabo ngijabulile nje mengithi ngiyabona lapha kuma comment kunabantu abashoyo lapha ama comment ukuthi izingane zabo bayitshela ngazo zonke lezi zinto, kwenzela ukuthi yazi ukuthi ifaka kwini. Yabo so yiloko kahle ipurpose ukuthi abantu baqwashe babe neinformation ukuthi ijele indawo ekanjani. Yabo ukuze angayigcina umuntu esengena lapha, not ukuthi ngezingane kuphela, nawe nje umuntu omdala. Uyabo uyakwazi ukugcina usungena ejele ngendlela ongayi-understand. Uthothi wenze into ngeke ngathi kwenye video before wenza izinto qala ucabange. Thatha nje isikhathi sincane nje ucabange, ngoba kunabantu abalekhe lo 2 minutes okucabanga, bangakwazi ukucabanga for only 2 minutes uthothi sebeshaya udile kajele. So inkinga ke leyo. So into engifuna ukuyikhuluma ke namhlanje bafethu, ngiza nje nesinye story, it's a very painful story. Siyazi bafethu ukuthi bonke abazali, umzali nomzali uthi uma enengane, regardless ukuthi ingane ingaki, ngifuna ukuthi ngiyivezele yonke into umzali usuke yenza ngokuthi usuke efuna ukuthi izingane zakhe zibe nesinkwa. Yabo kubo ukuthi noma ngabe kuthiwa useyadlula emhlabeni, kodwa adlule emhlabeni izingane zinesinkwa. Yabo ingakho uthola abanye abazali baze basacrifice a lot just nje ngenxa yokuthi ufuna ukuthi izingane zakhe, yabo, zibe nesinkwa. Uyabona lo nto, not ukubeka isinkwa etafuleni kuphela ukuthi zidle manje, but usukenzela nanokuthi in future, yabo, noma ngabe kuthiwa yena useyadlula emhlabeni,
kodwa zibe na something noma ngabe kuthiwa akakadluli uma ikhula zikhule zibe na something yabo leyo nto ekwaziyo nazo ukuthi ziyiphilise ngazo zikwazi ukuphila. Leyo nto nje into yanoma imuphi umzali, into nje yanoma imuphi umzali nomzali unaleyo nto ngengane yakhe, unless ke ngoba siyesibone phela siyabona la ku social media abanye abantu bayilahla izingane zabo uzwe kuthiwa esibhedlela esithile useyilahlile itholakala ingane nangu isicosho umuntu othile wayithatha wayisa esibhedlela uthi uyayibona enye ibisigijwana na izintuthani besinjani izilwane kanje yabo. Lo muntu ke osuke ekhombise ngokusobala ukuthi uthathe istep esizomhlule ekugcineni wajaha indaba ukuthi ngoba phela abantu bayajaha lento yokuthi ayakujolwe kulalwe kumnandi ke mekusuke kusalalo yabona leyo nto ekugcineni kodwa mase kuvela i-outcome bese kuba inkingi yabo. Useyabona manje useyabona ukuthi ingane ngizoyikhulisa kanjani ngizoyenza kanjani useyasuka useyayilahla ingane yabo. Siyazi ke ama-incidents anjalo bafethu ayenzeka uyabona ukuthi ithathu ke leyo ngane futhi nalowo muntu oyithatha aye-adopte leyo ngane usuke eyifunela okuhle kodwa. So into engizama ukuyisho la ukuthi umuntu nomuntu mesuke nengane nayo either a biological child or an adopted child, kodwa usuke lowo muntu efuna ukuthi ingane leyo ibe nekusasa eliqhakazile ikwazi ukuyiphilisa at the end of the day yabo. So la bafowethu kunomfowethu la ekade sinaye lapha ngaphakathi. Lo mfowethu grew up in a very successful family. Umama wakhe ummeli, ubaba wakhe iprincipal uyabona. So and laba bantu kade baqala ukusebenza yayibona leyo nto leyo. So yena lo mfowethu uyena ingane yabo yokuqala yabo bese lanywa womunye umfana bazele nje abafana ababili bese lanywa womunye umfana. So kwenzekile siyazi ke bafethu sonke sikhulele emindenini ehlukahlukene kodwa siyayazi lento uyabona ingane yokuqala kuye kuthiwe ngokwesintu kuthiwe indlalifa yabona. Ngamanye amazwi kusho ukuthi izingane ezisuke ilandela yona leyo ngane sikhulele emindenini nathi yabona nje mina ngilasborn ekhaya yabo emndenini weingane eziwu12 mina ngowes12 kumama nobaba yabo. Njengoba mina ngowes12 kumama nobaba bonke labo abantu badala kunami. So ubhuti wami nje okuyena oyindlalifa okuyena oqala usewadlula ke emhlabeni naye sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Ngiyazi ukuthi bafethu nizokhumbula ukuthi khona insizwe eyikhulume kanjalo hayi usewadlula emhlabeni naye akasekho ke emhlabeni umoya wakhe sengathi ungalala ngokuthula. Unengane engishiya mina ngonyaka mina kodwa ubhuti wami leyo ngane kufanele mina ithi baba omncane kumina and ubeyigcizelela ngempela ubhuti leyo nto kuyona yabo umfana athi ndoda babu wakho yabo. So uma ke nilandela nina umuntu ongale kwendlalifa indlalifa niyazi nani umuntu osuke emdala yabo uyayebe naleyo authority ekhaya yabo lokho ngoba nabo abazali kuyona yonke into bayithatha bayibeke emahlombe akhe. Once lezi ezinye izingane zaba nenkinga uthola ukuthiwa wena ubuthula uthini you understand. So naye sifuna ukuthi leyo nto naye athathe a stand whereby athi uyakwazi ukumela naye lo mndeni noma lezo izingane engazalwa uye kodwa yena mdala phela kuzo ngoba yonke into eyenzakalayo abazali bayibuza kuye. Now lo mfana engikhuluma ngaye mina uyena ingane yokuqala bese kuba yilo omunye wesibili. Bafundisiwe ezikoleni zobanibani yabona. Bafunda ezikoleni zobanibani abafundanga emalokishini ndawo abafundanga ezikoleni nje yabona bafunda ezikoleni zobanibani yabona. So kwabe kwahamba ke siyazi ke bafethu yazi lento angiyazi nami yenzeka kanjani but siyazi sonke siye siyibone yabona izingane isikhathi esiningi uthola umuntu ukhuliswe kahle yabo ukhuliswe kahle ethola yonke into ayidingayo kodwa uthola ukuthi avele nje yabo ahambe astray yezwa lonto angahambi ngalendlela abazali bamfundise ngayo avele nje aphunyuka abhekele
awu mayiphunyuke ebheka le ngesikhathi ephunyuke ebheka le udaleka inkinga yabo udaleka inkinga kanjani na uthola ukuthi usengena empilweni engabe lo muntu akazange azayiphile enhloko omunye angena ebugebengwini yabo le mali abazali acele ngisho imali kubazali ngoba uyazi ukuthi bayamnikeza yonke into ayifunayo acele imali kanti ufuna ukwenza izinto ufuna ukuya le yabo ufuna ukwenza he wants to go partying nani nalabo bantu ahamba nabo vele uzofuna ukuhamba nabantu abangafani naye ngoba angithi ufuna manje ukuthi avunywe uyabona so lo mfowethu engikhuluma ngaye into ekanjalo ufundile ke waqeda esikoleni wangena ngisho nasema university bezwa le nto le wa drop out yase university through ini na usengena manje ezintweni zezidakamizwa uhamba amaphathi uhamba ama club njani yabo lonto agcine senze njani manje sebona ukuthi abazali bagcina ithemba labo lonke manje sebelibeka kubani sebelibeka kulomfana amlamayo ngoba yena akazenzi zonke lezi zinto ezenziwa yilo umdala bagcina ithemba lonke sebelibeka futhi leyo nto ngicabanga ukuthi kuyena yayisi trigger ienga kuwe uyabona waba neenga manje ukuthi engathi lo usethandwa kakhulu usethi noma ngabe kuthiwa usefuna izinto manje akabreakiswe nje kuthiwa man lezo noma lofuna ukuyenzana yabo lona yabo noma ezama ukutshela lo ukuthi ucela imali engaka lana uzothola u1 no2 no3 ngizokunawo ngizokulokuza khona ngifuna ukuya khona uthi lo ngenxa yokuthi uphila impilo abazali abayifunayo angayenzi yonke leyo nto nge-information ke anayo lo mfana ukuthi vele lokho bebabili kanti eyimalini kayise naseyimalini kanina kubhalwe wayesethatha isinqumo kwafowethu esinyantisa igazi uma wakhe nobaba wakhe babesendlini ebusuku belele umfana wakubo lo engekho ehambile lezinto zayikhona nani yabo naye kade engekho uyazi umfana kuba ngekho singazi noma wayetshela ukona lo muntu kodwa wayenayo information yokuthi akekho yabo lo wavele wababulala abazali bakho bashisa lo muzi ngoba inhloso yakhe ngiyani yokwenza lento uyazi ukuthi uzophunyelwa imali yena manje umuzi lo uzoba wakhe yini yonke into uzobe yakhe lezo lo kanti lento le kuzohamba kambe through investigation yamaphoyisa ukuthi umuzi ushe kanjani wahamba kwathola kanti kuyena wenza lento wagwetshwa yazi umuntu engikhuluma ngaye mina ngikhuluma ngomuntu ogwetshwe bekuma 20s early 20s ngathi la ko 22 23 enza leyo nto yabo ngoba umfana wakubo yena besaqala nje university yabo agwetshwe iminyaka ngempela ngicathu wagwetshwa 25 years yabo mayigwetshwa leminyaka ahlale ke nje isikhathi kufanele asihlale ahlale isikhathi kufanele asihlale ejele uyakhula umfana wakubola ngaphandle yabo imali zaphuma kodwa manje lo ngesimo sokuthi vene lento uyenze enenhloso kanje inkantolo yayisiyivala lento ukuthi imali ikwazi ukubuya zonke zayo umfana omncane yabo ubembheka umfana omncane ejele emenzela yonke into futhi nakhona ejele noma enza into efana nale uhlalile ke ejele waze waphuma uthe mayiphuma bazi bafowethu mina bengisejele ngaleso sikhathi yabo besimbona kuma video yazo nangu kuma video usemotweni uhambe emotweni la uphethe ngisho isibhamu kanje kushuthwa nezibhamu ngithi mina we sasho sisejele sathi awuyabuya yaza uphelanga 3 months waphindela ejele awuphelanga 3 months waphindela ejele mayiphindela ejele usefuneka manje ayaqedela isigwebo sakhe phela ngoba ubephume ngeparoli uzawuqedela isigwebo sakhe number 2 ungene phela ngecala manje ukutholakala nezibhamu nani lezo ibhamu futhi nazo beyithola ukuthi ngathi inamamenda athile laba abantu laba ayihamba nabo lezi shooter nalezi ibhamu laba abantu abona into le unfortunately kulabo bantu ayihamba nabo uboshwe noyedwa wabo
and lo yedwa ababoshwe naye uyaqala ukuboshwa yena, lo uyaphinda ejele manje. Awuphelanga 3 months ephumile. Yabo. Waphindela ngaphakathi. So izinto ezinjengalezi ke prophet ngizama ukuthini mina. Ngifuna ukuthi kufanele abantu bakhulume ngalendlela abakhuluma ngayo bethi hayi a prisoner will always be a prisoner. Yabo, a criminal will always be a criminal. Yabo, ngoba kunabantu abenza kanjalo, umuntu enza icala ngene ngaphakathi ejele aphuma aphinde enze leyi. Aphinde uthola manje lo muntu usephendukise ejele bed. Ufuna ukutshela ukuthi ngisho amaphoyisa asejele awasambuki kahle manje. Umuntu okade uphuma ejele kade sethembekile esebenza, yabona enza imisebenzi esenziwa ejele, amaphoyisa asemthemba. Kanti uzophuma azoqala phansi enza izinto ezirong. Okubuhlungu kakhulu, he killed his parents through greed yokuthi yena ufuna ukuthi imali iphumelele. Hlanhla leyo fortunately umfana wakubo wangamlahli. Mina ngiphume ejele nje, mina ubengasamvakasheli umfana wabo ngoba ubonile ukuthi lo muntu lo unesikhathi sokudlala. So izinto ezinjalo bafethu ziyenzeka, uthola ukuthi kufe ingane ibulala abazali kade beyisebenzela kanzima ukuthi ibe yilento eyiyona. Ngifuna ukuyaphika ngithi ke manje ayikho into ebalekile nawe njengomzali ukuthi ingane yakho uyitrain ngendlela ke. Uyabona lento abazali abathanda ukutotosa ingane, abafana ithi ingane yomfana lokhu uyibiza ngobaba iziyohlanganisa u20 kuthiwa baba. Hayi kuleka nje wona baba, noma isina 22 25 years isabizwa ngobaba ekhaya. Ingane ewashelwa izihlanganisa u18 years, izihlanganisa u20 sawashelwe ekhaya. Bese nithi hayi ukuthi bengifuna ingane ukuthi ingane efuneka ifunde ukuzenzela izinto. Ngoba konke lo mfana lo indlela ayiphathwa ngayo phela ukubhanana manje. Ekubeni ubhanana kwakho sebeyahlubezeka abazali manje mayisekhulile. Sebeyaqala sebevala izinto kade bemnikeza zona. Mase bevala izinto kade bemnikeza zona useyababulala yena. Inhlanhla ke ngoba ke yabona kube kuthiwa umuntu mhlambe ngoba bakhona phela abantu uthola ukuthi bakhule, umuntu ukhulele la elokushini. Yabo, wafunda waba successful, wathenga waba nomuzi mhlambe kuma estate noma kuma suburbs. Yabo, lo muntu ingane yakhe ayiyazi into ethiwa amakhaya. Ayiyazi into ethiwa amakhaya. Yabo, ngeke ingane ekhule kanjani ifane nengane ekhulele emakhaya akudlala. Ingane iyatrainwa lapha, kufuneka ulusa bomfana uyaqhathwa wenziwe yonke into. Kuyasetshenzwe ekhaya. Asisho ukuthi kuronga abantu ukuthi baphile impilo ethe bazoyiphila laphana, baphile ilokhu ngempilo abasuka beyiphila. But ingane kubaleke ukuthi uyitrain ngendlela ofuna ukuyitrain ngayo, because at the end of the day the same child will kill you. Ithini ke indaba yami la semfana. Qaphela ukuthi ingane yakho ikhulisa kanjani. Ngoba at the end of the day mayisiboshwa futhi umphakathi usuvuza ukuthi hawu akazalanga wabola amathuba. Uthe kube sekukhala wena kanti indlela okhulise ngayo ingane yakho. Yes uyifunela okuhle but train up the child. Hayi ndaba ukutotosa ingane, ungangwashela ingane izihlanganisa u20. Ayikwazi kupheka, ayazi lutho. Mekwe umfana ndihleli kanti uma uthizelwe nezingane zamantombazane, yazi ukuthi ufune kupheka amantombazane, ayikho lo yonke leyo nto le. Ingane ufuneke uyikhulise ngendlela eyakuba ngeyayo. Okuyothi noma isikhulile ikwazi ukuphila ngayo. Mkhanya Kude TV. Subscribe bani bafethu, ni like, ni comment.